people, it's your boy Spisco Mayo out here with SMTV Plus. It's Mugelani Primary School, and right here next to me, Kona Umama, my sister is painting here next to me. So when I could, ma'am. Yebo sanibona njalo ngiyaphila full so lo hijack afethu semsebenzini wakho kodwa ngiyabona usingathi wenza into enhle lana what inspired you ukuthi namhlanje uyeke zonke izinto ozenzayo uzothatha ibrush nepende uzopenda eMugelani Primary School? It's giving back to the community. Yes, iyona into inspiration leyo ukubona izingane ephokophele ukuthi zifunde, therefore nathi masithola isikhathi njengabantu abakule industry esikuyona ufika nje sizobakhuthaza ukuthi kuyenzeka whatever abafuna ukuyenza empilweni iyenzeka as long nje bezofika esikoleni bazofunda. That is why sithe asifike sizopenda bafike nje esikoleni bathi bevula isikole sabo sihle sikhulu. Ngicela ukubuza ngokwakho nje ukubona noma ngokwakho ucabanga education ibaluleke kanjani? I-education is very important kakhulu. Ngihlezi ngithi mangikhuluma nabantu abasha ngithi i-education iyona exosha ikateziko ekhaya. So in order for you ukuthi ukwazi ukuthi uxoshe ikateziko ekhaya uxoshe poverty kubalekile ukuthi ufunde nokuthi uzazi ukuthi ubani because kune outside world that is waiting to exploit umuntu. Mawufundile akulula ukuthi kube nomuntu ozo exploiter kanjalo nje. Yes, ngoba ula streetwise ngenxa yani yemfundo akukho kulula ukufunda. Ngibonga kakhulu ukuphazamisa isikhathini sangu sacela uqhubeke nomsebenzi wakho omusha. So imalini ukupenda isikwemisa ngoba mhlawumbe so professional mhlawumbe ngabe sifuna ukuqasha sifuna uextend imizi yethu ekhaya. Angikale ngicele lokhu kuqala ningayivezi le video emakhaya ngoba sho sebezophendisa mina bazobona kanti ubile nje uyakwazi ukupenda. Ngiyadlala umuntu uzolula isandla nje bafethu. Injalo Sibonga kakhulu.